Emakhosini ngiyanamkela ninjani ngiyaphila. So there's a comment that I got in the comment section, right, that I thought I should answer after the video that I made of esteem. But before I get into the video, emakhosini thokozani ndawuwe lesedi khanya tamaku. So this person in the comment section was like, Gogo, since you like quoting the Bible, what does the Bible say about esteem? Esteem sasikhona, guys, eBhayibhelini. Those prophets would marry more than one wife. We've got the prophets like Esau, who married more than one wife, or Samuel, who married more than one wife, or Solomon, who married more than one wife. And we've got Jacob in the book of Genesis, chapter 29, verse 15. Amongaqala ku-15 nje waya phansi uzobona. Jacob wanted to marry a lady by the name of Rachel. Mara ufuna ukushada intombazana by the name of Rachel. Mara ubaba wakhe wathi, can I serve you? Ngikusebenzele in exchange there will be a dowry, ilobola. So ilobola has been there. In exchange for your daughter Rachel. URachel wayemuhle but wayenefika nkosi yami. Wayenefika. Ubaba wakhe wavuma wasebenza indoda yasebenza. Makufanele amnikeze uRachel akamnikeza uRachel umnikeza uLeah. So umnikeze angazi kushuthi bekusebusuku ubalele wamnikeza yena balalana kwaphela. Ekseni makavuka uthi hayibo akusuyena lo ngimcelile. Ucela uRachel. Ubaba wakhe uthi ngesintu, according to our custom. You understand eBhayibhelini, these people followed isintu sabo. Bebanga follow isintu somunye umuzi noma isintu sasesontweni noma isintu ngesintu sabo njengobaba womuzi. Yabona mangena isonto umfundisi, yebo esontweni ngizokulalela ngoba umfundisi, kodwa kwami ngeke ungishayela umthetho. Umfundisi le kwami kunobaba womuzi ozoshayela ingane zakhe umthetho. Angeke ingane yami yentombazana maseshado bese umfundisi azoshaya umthetho. Ubaba wengane uyena ozoshaya umthetho la. Wathi ngesintu sethu ingane encane ayikwazi ukushadwa before indodakazi endala. Right? That's why sikunikeze uLeah ngoba uLeah umdala. uJacob azange elwe wavuma. But okay, manje fanele ubhadale elinye lobola, fanele usebenze futhi. Kodwa usebenzele manje uRachel. Because Leah it was for uLeah. uJacob wasihlonipha isintu sakuloyo muzi. Wayenza njengoba ubaba wakuloyo muzi ecelile. Wasebenza. Maqeda wanikezwa uRachel. So, go read the Bible. Baning, those I've quoted, it's just few. Baning, those who were married, noma who had isithembu. Kodwa isithembu kunesintu sakhona esifanele siyenzwe. Nabo ke abantu baseBhayibhelini baqonda ukuthi isintu sikhona. Njengoba nina masenithola isintu sokwenye indawo noma sentshela bese nilahla isintu sasekhaya. But anyway, I don't want to make this video long. It's ngiyibona ngathi awushem awuthi ngimphendule immediately ngisaqeda ukuyibona manje ngathi awuthi ngimphendule fast. But anyway, emakhosini leseri khanya xamaku ngiyabonga for watching my videos. Don't forget to subscribe, like, comment, share my videos. Bye.